Hayi bo mfowethu, awusho. Sidilika nini sehla sekhaya nawo unyaka uphelile manje. Sifanele nasematohweni. Awu, yabona nje mina njengamanje umthwalo usobhokweni. Ngehla nje ngiye ekhaya ngiyobona umama nabantwana. Kuyobonakala. Awu, kuyagcina nini ekhaya. Nami bengifisa ukugoduka kepha ihlali mahlakahlaka kunalesihlava esifaka umoya wokunukana. Sesiyiphinde kahlanu inhlambuluko kodwa cha ekhaya sithelelana amanzi. Thina-ke sikhuzwa ngani ukuthi izandla ziyagezana. Akukona ukuthi angikwazi ukukhuluma thina ekhaya sikhuliswe ngayo inhlamba. Uma lubunokubuya ekuthela enyongweni afusekise kwasani kwayithina gcine sesibiza ngemlanjwana. Unokudonsa umkhonto emsamo usigcwala amahlanga mayemkhuza ukhulu naye zimkhalele besiyini-ke thina kumuntu ohlula ngisho unini emzala. Ngisho ekuseni uma sivuka ekhaya siyanxaphelana yilowo nalowo adonsa umgodla aphume ibhode lakhe kanye nosapho lwakhe. Hey, ekhaya ngimabheketwane. Banokubanga ukuthi ubani ozele kakhulu ubani ongakuthenga ukudla omunye uthi wena uganiwe ngani omunye uthi wena uganile ngani ubuyise abantwana lesi ingane azihlawuliwe ngani yeyi ekhaya ngimabheketwane. Akubuhlungu lento seyingenele ngisho nakubazukulwana. Bahlale esigcawini bathatha amacala ukuthi ubani owathi komunye unini uyathakatha. Ukuba sekhaya sakufana nje nephupho elibi othi uma usuphunyulile kulona ungabe usafisa futhi ukulala. Kuphambana izihlamba emoyeni zilandelwa zinkomishi izibhakela isikhala bakwenqena ukusiphakamisa nedlozi selizela siduba lasishiya sodwa egcekeni. Lapha ekhaya akukho okulungayo ngisho izingane ziyafeyila esikoleni. Osisi bakhona balasta emadodeni, abafana bakhona baphuzi babuthela enyangweni. Ababonayo-ke bona bathi cha anithakathiwe. Enzani inhlambuluko uma seniphumele ngaphandle, nigeze izidalwa nizicele zibuyele ngaphakathi ekhaya. Impumela leyo nivinjwe yinina, nihleli kanjani ekhaya kanti umsamo ungcolile. Ekhaya ngimabhaketwana.